Asitele Tuba Sinibingelela. Greetings, saints, in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much for tuning in. And I'm your host, ST Dlamini. Thank you so much, Barcelona. Thank you so much. Thank you so much. My salutations. Kona wonke provinces la sifingelela khona. Thank you so much. Kakhulu. But today I'm with the guest here. Ngihlezi ngimbonele ekuteni. Ingane zami ke lapha endlini ihlezi idlala ingoma yakhe. Njalo even ngizama ngemoto, please cela usifakele le ngoma. So I think zizothuka nje namhlanje ukuthi hayibo baba wenza njani. uNkulunkulu siyambonga kakhulu. This is a Christian show. If you are a believer, I can assure you that you are in a very, very, very right place. This is a Christian platform. Kuyinqobo yethu ke la ekhaya, before we start the show, sicela enkosini ukuze yonke into esiyikhuluma la ukuthi yonke into ibe impactful kubona bonke abantu abasibukeleyo. Heavenly Father, we give you glory, the honor and adoration. We thank you, Father, for this moment. In the name of Jesus Christ. Baba wethu engcwele, siyakubonga Nkosi egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. We pray, mighty God, uNkulunkulu wethu engcwele, be the center of this conversation in the name of Jesus Christ. Oh Father, uNkulunkulu wethu engcwele, makuvele wena kakhulu futhi makuvele wena kuphela egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. We thank you, Lord, in Jesus' mighty name, of God, we pray. Amen. Amen. Let me take this opportunity ngizithobe kakhulu ngamukele umfundisi esinaye lapha kwi-show yethu, kwi-podcast yabazalwane. Baba, angithathele ithuba ngikwamukele. Amen. Niyaphila kodwa mfundisi? Siyaphila kakhulu. Angazi ukuthi ngenza njani ukukhombisa indlela engijabule ngayo ukuthi ngibe nawe lapha namhlanje kwi-show yethu. Siyabonga kakhulu mfundisi nje ukuthi uthathe isikhathi sakho in your very busy schedule ukuthi usenzele lesi sikhathi ukuthi sizoba nawe lapha namhlanje. Thank you Ngiyabonga. Awaiting introduction wena lapha kwi-Christian community. Bafowethu sihleli naye ubaba umfundisi uJabu Hlongwane. Oh madoda. Bekade ngisasho lapha kunengoma nje, le ngoma bekade singesikudala iphumile, lethi sihlezi kamna aziyithanda ingane zami lapha endlini. Yes. Okay. Indlela eziyithanda ngahle sidlalela le ngoma, udlala makuyadlala nje endlini, makuyadlala emotweni. Sikomele ukubo repeat why. So siyambonga kakhulu umfundisi. Maybe nje mhlawumbe sivele singene straight engxoxweni yethu. Mfundisi babu Jabu Hlongwane, sikwazi kakhulukazi kwi-industry ya gospel, ucula kakhulukazi nje mhlawumbe kubuyisele back lekudala nje la usavelele khona kuma groups ahlukahlukene njengo Joyous kanje. Mhlawumbe into engaqala ngayo nje baba ukuthola lento yokucula, mhlawumbe ukuthi uyithola phi? Ngiyazi ukuthi mhlawumbe omunye umuntu ayakutshela ukuthi yabo nje mina as a preacher umuntu wangi-impacta ngokushumayela usibanibani, mhlawumbe kule nto yokucula mhlawumbe yona uyincelaphi kanjani? Angiyazi iphumaphi. Sometimes ma ngabe siseyindaweni mhlambe la kufanele kwenziwe khona ama-interviews, ugcina uhamba ucinga izinto ezi-powerful okufanele uzisho, yabona. Jabona ngathi mangabe ngizalwa, I know angiyazi iphumaphi. Yes. Ngicule mina angangithi ngephutha. Okay, angikaze ngicabanga ukuthi ngiyakwazi ukucula. Angikaze ngicabanga ukuthi ngiyakufuna nokukufuna. Ngikhule ngiyingane number 5 kuyingane ezu-7. Okay. Ezu-4 zindala kimi, ezu-2 zincane kimi. Bakhuluma into engahlangene nayo laba abadala. Laba abancane bakhuluma umbhedo. Okay. So ngiphakathi. Okay. Isikhathi esiningi ke mina ngi-enjoy ukuzithulela ngihlalele khoneni. So bengifunda ke mangihlalele khoneni. Bengifunda yonke into ebhaliwe, yonke into enegama nje. Funda. Ngikhumbula ukuthi my favorite was ukufunda konke kuthiwa i-Yellow Pages. Okay. Dala. Okay. La kubhalwa khona inamba zabantu. Umqingo ongako uphuma go Telkom unikezwe. Okay. Eposini ama addresses nama phone number. Angifunda leyo nto. Kusukela ku A
ebanibani endaweni ethile umgwaqo bani inamba yakhe efoni ukuthi ebanibani ngangifunda leyo nto leyo ngize ngiyikhipha ngale enye into available i-map map of the world Okay. ngikwazi ukuthi okay iCanada ila iAsia ila ngangifunda zonke lezi zinto lezo ngiyibhorekele nje ubhuti wami ke wayenomculo odlala wejazz kunento encane yokudlala i-turntable encane edlala nje ama kwakuthiwa bathi ama-vinyl manje kwakuthiwa ama-LPs Yes. kudlalwe leyo nto umusic wakhona nje at the background but ngangekho interested music ngakhula into yomculo ya-triggerisha umculo ngo-76 makuqala ngizalelwe Soweto eDlamini. Okay. Khulele eDlamini ngafunda eDlamini ngangena i-secondary school ngo-76 Diepkloof eSoweto. Wow. Kwaqala ama-riots ubaba wasithatha ngoba wayeyiphoyisa watransfera waya KwaZulu. So KwaZulu-ke ngendlela okwaku-quiet and slow ngakhona, not slow in a negative way, ukuthi la esasikhona elokishini okuthiwa isenseleni kwakungenzeki lutho nkosi yami, kwakungenalutho lenzakalayo, nemoto idlula mhlambe ngosuku, imoto zibe u3 ngosuku la Indawo nje quiet. very quiet place. Kwase kuba khona ubhuti wasendaweni onesiginci othanda ukucula igospel. Okay. Awusahlala naye wasifundisa isiginci, sadlala isiginci, safunda isiginci. Kunesonto eliseduze laseLuthela, ngesonto savele sacela ngelanga ukuthi siyocula naye lo bhuti. Obajabula bathi nibuye futhi kwase kujwayeleka sesicula nasemishadweni kanjalo. Waqala kanjalo kumculo. Kodwa high school ngangifunda eMango High School. Okay. Lapho ke ngangena kwi-choral. Contisha owesifundisa uGriffiths Khanyile kwaku-conductor wethu echoir. Ngaba introduced to that. But university mase ngidlulele e-university ngiyasheshisa lento. Yes. E-university la ke ngase sekungicacela ukuthi hayi ngibambile le bug ye-music. Ngoba mangicula abantu banokuthi ngibuye. Then I started ama groups ke ngahlangana nomthunzi number lapho. Wow. Mthunzi number, we formed groups with him. There was a friend of mine omunye uNtuthuko Sibisi. Later there was uSihle Kunene. There was a large group we called Emmanuel's, where the idea of Joyous was born. So Mthunzi number and myself and Ntutuko were in that space. And different other groups that we created at the chapel at University of Zulu la ngangifunda khona. So ngicula ke nasemishadweni ezuJama Hlonganesh. Yes. Ngelilanga umthunzi number faster umthunzi moved wayosebenza eSony eGoli, and then mina sengifundisa manje ngisekolish. Okay. Ngilecturer, and then ngase ngiyafonela kwathiwa hey khona icompany ifuna ukurekhodela, ngifonela umthunzi umngani wami. Hey. Ngagitsheliswa njalo nganje seGoli ngafaka e-studio. Angizange ngifuna ukurekhoda mina. Ngangazi nokuthi ukurekhoda kuthiweni. Umthunzi had that experience. So I remember a studio mangena downtown studios, iband eyayizongidlalela kokuyiband Istimela. Okay. Kwakudlala abantu beStimela. Istimela muso. Hayibo. My first album kwakudlala iband yeStimela. I was like, wow. So I recorded my first album in 1994. 1994, your first album. Yeah. First recording. And then 1994, kwaba khona ukhetho, dispensation year, democracy and stuff. Kwaba kuhle sa decide nomthunzi sesihlangene noLindelani naye owekade phethe eSony ukwenza into esibiza iJoy Celebration ngo94. Kanti kulo 94, between 94 and 96 sasenze enye concept ekuthiwa i-Family Factory. Siqoqa abaculi sasisebenza nabo senze into ekuthiwa i-Family Factory. Mangabe sekuvotwa sekukuhle sengathi right senze into ekuthiwa iJoy Celebration ngoba sasifuna ukuthi uNkulunkulu siyabonga ukuthi asilwanga sabulalana nabelungu. Nawe umnikelo wethu wokubonga iJoy Celebration le ebikhipha i-album ngo28 ngo2025. So indlela yami yomculo yabona lento le. Yeah, this is beautiful. So ulo ubaba umthunzi number Yeah. ukuhlangana kwakho naye like nihlangana nje ningabantu abazanayo before noma nje. Yes. Umthunzi number sihlangana naye
noLindelani kokhona inkonzo ezazenziwa kakhulukazi eMlazi ezazibizwa ngamarally. Okay. And then we used to meet there sizocula bese kuba abashumayelayo. I remember Bishop Botwana is the one that used to come amenywe kodwa baningi abashumayeli baseThekwini naseyindaweni abafika bashumayela thina sasifika esicule-ke. So ngelinye ilanga kuwo lamarally ngiqala ukubona uMthunzi wafika negroup yakhe ebizwa ngokuthi i-Rejoice. Uyafika naye bedlala iCasio, i-keyboard encane lokuthi iCasio. Ngimbuka lo mfana uyaphithiza lapha estage neCasio le ingabiyayibeka esitulweni ingabiyayibeka ngizwe ukuthi kuyaphithiza kakhulu la until baqala ukucula negroup yakhe. Wow. Amazing. Yeah. They Umthunzi had amazing singers. Yeah. Abontulo, Abo Charles, Abo Nelly, Abo Mbali. Amazing. So we sahlangana lapho. Lindelani was part of a group okuthiwa iGoings. Okay. Yeah, isesontele kaBaba uDlamini umfundisi la eMlazi. So we met kulezo zinto so i3. That is where the partnership, friendship developed. Eyenza ukuthi noma uLindelani sesegoli uMthunzi esesebenza soni naye sicabange ukuthi ake senze into ezohlanganisa nje benkulu. Kwazalwa lokho. Mfundisi ngizokuyisa emuva ngiyise phambili. Looking at i-industry kakhulukazi gospel yakhona indlela engakhona ngalezi ikhathi zeni saqala nje into ukucula nanezikhathi zamanje mhlambe umehluko umehluko mningi kuma sides ahlukene. Umehluko oqala ukuthi sasingaculela imali sasingakhokhelwa. Sure. Like sasingakhokhelwa kwangempela. Wawucula kwakuyinkonzo. Sasela phana ngoba kunenkonzo siyocula igospel. Sathi kungakaba magigi. Kungakabi igig. Yabo lento le. Okwesibili we were not celebrities. People did not treat us differently just because of that. Sasingabazalwana abaculayo nje enkonzweni. Hayi ngoba sekune status. No. Sasisuke senkonzweni omunye uyashanela, omunye uqoqa ihlalo thina siyacula, omunye uyashumayela kwakuyileyo setup nje. Thina masiqala ukucula for a long time. Kangangokuthi noma sesingena la kufanele sikhokhele khona, it took time uku-adjust ukuthi hayibo bayangikhokhela labantu ngokucula nje. Yabo lonto le. But kodwa bese kunezinye izinto ezi-involved njengeyimali okufanele siyikhokhe urecorder. Mayocula funa ugqoke ngendlela ethile, transport, accommodation. Well kunama implications manje. Yes. Qala sasiyitransporta thina sidle lokho esikudlayo akho umuntu kodwa nje sizocula nakho sikwazi okwakusatisfy ukuthi siyacula. I-situation manje i different. Hayi ukuthi iyabheda but i different. Ngoba uma thina singona ama-artist futhi sasingarekhodanga nokurekhoda. So that made all the difference. Manje sewuyarekhoda nokurekhoda imali. And if uzothatha umculo ube isinkwa sakho, it then positions you differently. Ngalesi sikhathi thina sasisebenza sasenza ezinye izinto. So imali, for me it took me a long time ukuthatha umculo njengento ebeka isinkwa etafuleni. Because umculo bengiwenza ngoba ngithanda. Namanje umculo ngiwenza ngoba ngithanda. Ngiwenzeli imali. Ingqondo yami isekutheni imali ngizoyithola ngezinye indlela ngoba nasesikoleni ngaya yabona ngiyakwazi ukwenza ezinye izinto. So that is why inhliziyo angiyibeka ukuthi umculo ufanele ungilethele imali. Mawuyiletha hallelujah ngiyabonga. But isikhathi esiningi akusinjalo. Ziningi izinto ezishintshayo njengokuthi nje for instance thina sasithi makuthiwa uyocula wawulala noma ikuphi la uzoorganizela khona. So manje labaculi bamanje funeka lale ehotela eli-4 star noma eli-5 star. Isikhathi hayi ukuthi ngoba emunye usuke epenza kodwa isikhathi sesishintshile. Like I mean sasihlala endlini ezithize singabantu sihlala endlini ezithile manje sisidla ukudla okuthile ikhathi ziyashintsha but thina esiphumala emuva mase sibuka laba befice isimo sesishintshile sesinje kodwa beza nge-sense of entitlement enesankahlu kancane sibuye siphoxeke ukuthi
kube niyazi ukuthi hey thina Kuthi sibuyaphi. sibuya kude lento siyakha because we were part of creating this industry Yo. esibaflyisa ibalalisa amahotela ubuye unyeleke kodwa ke uzothina isikhathi Kahle kahle ngithi ngiyalapho vele mfundisi ukuthi don't you think mhlawumbe ukuthi ayi-compromise-angi i-industry somewhere somehow because ukubuka nina nje nina yini ngathini ivele ngani lento cool so mase nibuka niyazazi lezi ayikhathi nezikhathi zamanje nikuzona so mase nibuka awuboni mhlawumbe ukuthi kube khona mhlawumbe la ku-compromise khona ikakhulukazi industry once wayibiza nge-industry seyifanele ukuba nalezi zinto esizibonayo kimina ukuba ku-industry because industry is a space esinama patterns yabo loo nto leyo so you work according to the industry once wangena wabaya into the industry then you have to play by the rules of the industry but uma umntwana kaNkulunkulu kuyi-ministry kuwe ungena ku-industry ngama-terms e-ministry ngoba kwesinye isikhathi i-industry isuke ikwenza ukuthi ukhohle lokho oyikho njengomntana kaNkulunkulu okuyi-ministry kuwe ukucula uthola ukuthi compromise ezintweni eziningi eziyiqiniso lokholo lwakho ngenxa yama-standards e-industry so you can uphile kwi-industry kodwa nge-ministry okwenza ukuthi ungabhayi into the standards ze-industry but maintain ubuqiniso bale ministry uNkulunkulu akufake kuyo for instance uma umuntu ezongibiza athi ngizocula ukuthi akanayo imali akusho ukuthi ngeke ngicule ukuza kwami ngizocula akuhlangananga nokuthi unemali noma unayo imali noma akuhlangananga nokuthi le mali mina standard kimi awunayo angizukuyeka ukusa ngenxa yokuthi wena awunayo imali ngaphandle uma uyisigebengu kukhona abantu abazigebengu ukuthi imali ikhona angafuni kodwa ukuthi ayidedele kodwa yena benefit especially mayenza ishow exactly akufani nokuyocula enkonzweni uyabona enkonzweni umfundisi uyayefisa ukuthi ngizocula ngifike ngizocula mengilethele transport ngihamba ngayocula unikela it's fine yabona nto le but ama standards we industry nalento abantu ababiza nge-status se-brand ayikho leyo nto ke kwi-ministry ukuthi mina kudala ngikhona ku-industry ngenzeni ayisebenzi leyo nto kwi-ministry so amunye bese thatha lama standards e-industry abese ngibuka ngawo abese cabanga ukuthi hayi ngeke ngikwazi ukufika bese ngiyamsurprise bese ngiyafika kade ngidrive ngiyakudala ngiya ePulukwane liphalale phambi kwale liphalale ongifakela ipetrol umuntu kuhamba sebenza so akukho easy but uku-understand leyo balance but once wayibiza nge-industry sekufanele uhambe ngama-standards e-industry and ama-standard e-industry analento abayibiza i-technical rider technical rider ekutshela ukuthi ngilale ehotela elinjani yabo eyizikutshele ngilandwa ngemoto enjani ngifly first class or business class angiphumi ngaphansi kwemali engaka angikhokhela imali engaphansi kule mali angene stage after 11 i-change room yami kufanele ibe netiye namanzi nama-sandwich nani yabona nto leyo namathawula amhlophe so kuyi-technical rider leyo i-industry leyo ayikho wrong i-industry especially if uzofuna i-artist ukuthi wena wenza imali wenza ishow so you are using i-brand ye-artist to make money so loko ku-industry ke kwenza ukuthi i-artist nayo ibe nezinto ezidingayo ukuze ikunikeze lento wena ezokwenzela imali vele kudala yayikhona lento ama-shows noma ama-shows ande manje ayakhona ayakhona ngiyakhumbula ishow yokuqala esikhawini yegospel engangiyenzile esontweni lase-Assemblies kwa-H ngangibiza umthunzi namba nabo ulindelana nama-groups wabo bo-Victor Masondo and stuff sasiwenza ama-show kodwa akungona ama-show wokuthi kwenziwe imali kuzokhokhelwa ama-artist or mina ngenza imali no sasiyithandela umculo wokholo sibiza abafundisi sibiza amabandla kugcwale ukuthi inswi kwangangena nangemali
no sesiwenza ama-show ayenjalo ngaze ngaqala ukwenza ishow engenwa ngemali kwakuyimadlanyana encane asayikhumbule nje esikhawini later very later after 1996 esikhawini ngangilanda oBenjamin Dube nabo Sharon D nabo bani so ama-shows ayekhona ngalezi ayengemaningi ngoba abantu babengayi-understand i-concept ye-show number one but babengenalo ulwazi lokuyi-organize akukho lula uku-organize i-show the event so ayekhona kodwa ama-shows I mean kodwa ayine-form of iy'nkonzo more than ama-shows. Than ama-shows now. Yes. Sasiba nawo nakoMangosuthu esikoleni sibe nawo nase-University of Natal sibe kodwa ayengabiza nawo nokuthi ama-show Kwinkonzo, kwakuthiwa inkonzo nje. Kodwa kuyazi kuzobe kunomculi othile ozocula. Mfundisi senibadala kakhulu. Senibadala kakhulu. Mhlawumbe kule kwiziphiwo zakho wakwaya nasematendeni sothi ucule ematendeni kakhulukazi ematendeni vele ayisavelele ematendeni imvuselelo. Khulele lapho. Sinde setendeni besicule ematendeni thina. Ayingekho lento kuthiwa worship team. Hayi. Kwakuba nje no chorus leader usisi nje othile noma usisi abathile abaqala uyazi njengoba ngikhuluma nawe bengisemngcwabeni kaanti wami ngolesibili. Yes ngikhumbula. Kuba nabo sisi nje abahlezi lapha abawu-3 abawu-4 mhlambe khona nobhuti othile ovela adwebe nje iculo usuka madoda kume yonke indlu ucule wonke umuntu ngize ngithi kubafundisi banamhlanje ikhona into yokuthi worship team kahle kahle asidingi ngezathu eziningi hayi ukuthi siyeke i-right kodwa inazo ezi-negative ezincane ngoba abantu enkonzweni banayo into yokubuka i-worship team ngeso lwe-show yebo leyo nto leyo bagcine bona uyazi into ebengiyibuka lapha bengikhona emngcwabeni ngolesibili abantu the congregation bayacula ubona abantu becula umuntu ucula ngakho konke anakho phambi kukaJehova khona lo siso lapha nje ophethe imic omemezayo uyayizwa leyo nto leyo kumnandi kune keyboard yodwa nje yes kumnandi ukuzwa amaphimbo abantu kakhulu becula phambi kukaJehova bengemboziwe yama-band nama worship singers adwebo omunye ucula i-10 manje useyanqamula ucula i-alto kodwa abantu abamnyama abanako ukuthi yize bedabula kanjalo phakathi kwama-parts kodwa becula kwi-key kodwa becula from the heart yabo lento mabecula abaculi kwi-time bayanqamula nje kwi-time yabo lento kuyaphambana sabuyoni phakathi imunandi leyo nto ngike ngahlala ngavala amehlo ngacimeza ngathula ngathi dungilalele lamaphimbo so ikhona into ecishe ibe inkinga kuleyo area abamanje abakwazi lokho ngoba bayazi la experience yokucula einkozweni nje kucule nje kucule uNkulunkulu yabona those are the difference mawusathi sibadala thina i-advantage yethu siyazi kwakunjani kudala namanje sekunjani akukho wrong manje kodwa ngalezi ayikhathi na siyazi ukuthi kwakunjani namanje siyazi kunjani isikhathi nje shintsha isikhathi Mfundisi ingoma zakho ziningi kakhulu kodwa esikhathini samanje sike sabona ingoma eyavelela kakhulu ingoma elisihlezi kamnandi sinethezekile iqhamuka kanjani mfundisi ingoma le sure ingoma angizange ngiyithathe njengomuntu obhala ingoma ngoba angizange ngiyithathe njengomculi okay namanje ngizithathe njengomculi ngiyacula yabona lo leyo njengoba ngesikhathi ngiyashanela kodwa ngisumshaneli yebo lonto leyo izinto uNkulunkulu angipheka ukuthi ngizenze nginento yokuthi ngizenze bese ngiphuma kuzo ngenze ezinye futhi ngoba ngenze ezinye futhi yabo lonto leyo le ngoma ezinye ingoma ngiyazibhala ngoba ngine inspiration yokuzibhala angikwazi mina ukubhala ingoma ukuthi ngisahlala phansi ngibhala ingoma kuyangihlula ngoba angifundelanga nomculo lo angaze ngifunde ngisho lodwa ilanga ku-music ingoma zifika ngendlela ezihlukene sometimes kufika imelody ngidrive isikhathi esiningi
or ngilele inkosi aseyazi sengivele ngithi kubutu ngiyosithele hontshi ngifake efonini leyo melody kwesinye kuba amagama ngiwabhale and then kwesinye isikhathi uNkulunkulu abe nomusa angilethele iculo lonke liphelele leli okhuluma ngalo lithi sihlezi kahle lizalwa ngingahlezi kahle I was going through the hardest time la usathane abeshake ukholo lwami to an extent ukuthi uyabona ungakaze ushake ukholo lakho to an extent ukuthi ucabanga ukuthi mhlambe uNkulunkulu ngingamsiza kulolu daba engibhekene nalo ngokuthi noma ngokuthi abanye baze bayeza ngomeni abanye baza improvise ukholo lwami belishakeka ngidlula kuleso simo esinjalo ngiyakhumbula bengipreparela i-recording yaleyo album i-recording demands around 1.5 million or so to record ne 400,000 engiyitholile yona kuphela nginayo kodwa manje I'm pregnant with a project manje le ngane ezozalwa mina ngirecorda mase ngipregnant that is why I don't release every year kuba nesikhathi in between my projects because ngisuke ngingakezwa ukukhulelwa into okufanele mangizale yo music so ngipregnant manje kufanele ngirelease lento kodwa ngino 400 lento demand 1.5 ngendlela engiyibona ngayo la ekhanda lami ngihamba ngayo record yakhe le ngoma ifika ngalesikhathi ngipreparela ukurecord le ngoma ithi kusathane ngihlezi kahle nginethezekile esandleni senkosi uJesu ithi angiyi lawo ongithempt ukuthi ngiye khona ngenxa yale ndawo engidlula kuyo angizi ukuimprovise ngizohlala la esandleni sika Jesu Kristu ingoma yokuqolodela usathane basically akusingoma happy even though mabayilalela happy yabona but the meaning yabona so ibise invite umuntu uthi woza yes yabona nto leyo ngoba uma umbizo uyasabela yabona nto leyo noma ngihamba esigodini sethuzi lokufa yabona ke nayo ke i-message eyimpande yale ngoma ngoba ngangihamba esigodini mangiyibhala ngangihamba esigodini uthi noma ke ngihamba esigodini angesabi lutho ngoba uhlala so ingoma yokuqolodela omubi ingoma yokukhuluma nomuntu odlule ezintweni ngoba ukudlula ezintweni kwenza ukuthi umuntu kwesisikhathi afocus ezintweni aze angabe sadlula kuzo kunamandla ukuhamba ngokukholwa kunokuhamba ngokubuka but ukuhamba ngokukholwa ukungabuki lokho okubonakalayo nokubonwayo nokubonayo ukudlula kukho ubheke kuye khona ivesi elake la trenda twafunda Thembi yes babheka phezulu iphathe ngithandayo ithi babheka phezulu kuye kukhona ukubheka phezulu kodwa uma ubheke kuye kuconnecta noStefan bemshaya ngamatshe bemkhanda ngamatshe wabheka phezulu kuye so uma ubheka phezulu kuye khona into eyenzakalayo uyakwazi ukuthi uthi walk through the valley uma ubheke kuye because you get the power from la ubheke khona ukubone mangabe ngikhuluma nawe uzoyazi lento uma uthenga imoto unokuyinothisa kakhulu emgaqweni yes imoto efanele yakho yes true you feed from what you focus on so uma ubheke phezulu kuye you feed from him okwenza ukuthi lokho odlula kuko manje ukwazi ukuthi ube namandla okukumisa uze udlule so le ngoma ikhuluma ngaleso space engangikuso mangithi ngihlezi kahle ngisho ukuthi angiyindawo but ke i-difference yayo yenye lezi ngoma uNkulunkulu ayiletha nemelody ayilethe nama lyrics angizange ngicabange njengoba ngiyichaza nje mayifika le ngoma angizange ngiyizwe njalo
ngizwe in retrospect mase ngiyibheka ukuthi ifike nini bekwenzakalani ngase ngiyi-understanda later ukuthi le ngoma isho ukuthini ngenxa ye-context yendawo nesikhathi ne-experience ebengidlula kuyo. Dala wawuthola ukuthi mhlambe kwakunenkinga zokusadayisa ama-CD. Thola ukuthi ukhipha ingoma ibe hit kakhulu. And then bese kuba khona abantu udayisa ama-CD, kube khona abantu abadayisa bakubizwa kuthiwa yini konje ama-CD makufaka ingoma ama-pirates. Oh yes. Yes. Uthola ukuthi mhlambe you end up working on a loss. Yeah. Yes. So esikhathini samanje lapha manje sekwi-digital mhlambe ikhona into ethi mayifane naleya nto yokudayisa kwama-pirates kudala namanje. Kuwes manje ngoba ama-record companies avumelene nama-platforms ukustreama ukuthi ingoma yami izongikhokhela mayistreamwa abantu kodwa ukuze ikhokhe $1 kufanele kustream abantu abangaka noma R1 kufanele kustream abantu abangaka nama specifics ukuthi abantu abangaka kufanele bastream lokho okukhulu ngalokho ukuthi le ngoma yami izobe ihlezi nengoma kaMarvin Sapp or Rita Smallwood or kaBeyonce sikhompyutha nalabo bantu equally. Now ku 30 minutes uma eka Beyonce istreamwe kakhulu kulo 30 minutes njoba sihleli sonke naye imali eningi izoya kuye. Uyabona nto le kukalwa ukuthi kulesi space kule platform uba no streamwe kakhulu kungena emalini siyonke imali bese divide ngokuthi uba no streamwe kakhulu in terms of percentages and stuff. Incane imali esitholayo thina ngokustream. Ingakho ngiya encourage ukuthi abazalwane uma iartist le gospel line show niye kungenza ukuthi yona mali kuphela umuntu ayitholayo. Eish madoda. Ngoba ukuthengiswa kwealbum khohlwa kulethi imali etheni. Ama shows asiphilisayo nezinye izinto we should take time to explain. But ngalesi sikhathi sokuthengiswa ngangathengisa Auckland Park ngifika umunye uthengisa lama CDs awashoyo me-Pirates enye ibhalo Jabu Hlongwane inamakhethini nje isithombe sakhona. Okay. Sengithi mina malini le athi nangisazi wathi malini sengithi okay uyamazi Jabu Hlongwane athi na ya ngiyamazi ngithi no okay ngithi na yimini uJabu Hlongwane hayi awukahle wena man uyathenga urwenzani uyabona lonto le Yeah. ngase ngiyithenga ke ngihamba nayo ke kodwa naseSwaziland wayephethe ibhokisi lama TDK ama cassette amaningi abhala uJabu Hlongwane uwatheyphile nje uthengisela mina kwathi ngilithenge lonke leli bhokisi ngathi we uzohamba ogaya amanye futhi ayijethi yahamba lento yabona sasilimala kanjalo but manje silimala ngokusemthethweni kwenziwa ama record companies nama systems e-industry. Ayikho imali uma ngabe ingane yakini ifuna umculo uyitshathi ingangena nje kodwa ingawuyeki umsebenzi. Ayikho imali emculweni. Ayisekho. Eish madoda. Sho ngalesa khazi ama-CD kwakungcono. Sasiyenza thina imali. Yeah. Ngikhumbula ngisagijima senze i-album novuyo sigijima ama-shows because emose showini sasiphatha amabhokisi ama-CDs bathenga abantu baqeda uyazi uye ekhaya nemali ezwayo uyabona lonto leyo manje noma ungeza ugijima uthi ngiyafana manje Khumbula nje no babu NJ Sithole itendeni lakhe wayinaka ukuthi mayibize artist alifike nama-CD yakhe awadayise wonke etendeni. Yes. I mean ngiyakhumbula kungasekudala ngikhumbula ingqondo yami ikhumbula undaba ezitha uZulu lapha kaMashu ngikhipha i-album before this one ngifikile khona wayiphusha umfundisi wathi bazalwane thengani kwathenga ngaphuma ngaphethe lutho but kusho ukuthi ngiphuma ngiphethe imali engizokwazi ukuthengisa inkomo sengiyekhaya manje lento yokustreama leyo mali ayizi nakimi iyazungeza uyocalculate inqanyulo mase ifika la kumina ubona usuthola u2 cent othile nje uyabona lonto le kodwa ama artists adinga ukuba nolwazi oluningi because khona indlela yokwenza imali including i-copyright ama royalties and stuff zonke lezo zinto lezo kungcono kuyitrapha lapho ke imali yomsebenzi osukuwenza
and abanye uNkulunkulu abenzela umusa bakwazi ukuthola ama-shows they make money for artists kodwa akusibona yabona nje percentage encane ukwazi ukwenza imali mawuzobheka ama-poster nje even la Facebook abantu ababodwa bakulama shows wonke and bonke laba bantu uthola abafikile na ku-10 kwi-industry yonke what happens to the rest of artists abakhona they don't get booked they don't get even emasontweni kulanjiwe kakhulu and bese kwenza inhliziyo iye la umuntu ezibuza khona uNkulunkulu mina ngimenzeni kade ngizama akulungi lutho yabo lonto leyo so isimo sibi sona kwi-Joyous Mfundisi sikubone kakhulu nalapha kwi-Joyous isikhathi eside ngabe useseyingxenye yayo iJoyous yaqalwa imina noLindelani Nomthunzi yes ngo-1994 yes but the first show sayenza ngo-1996 so usebenza indlela esebenza ngaMthunzi music director Lindelani is dealing with the business mina ngidila ne-company mina ngiphuma kwi-background ye-admin i-background yokwenza izinto zenzeke ngendlela ne-order so sayiqala lapho but sasifuna thina initially ukusebenzisa ama-worship teams abacula basemasontweni sizokwenza ngawo ama-shows masiqala kwakunomfundisi kunabefundisi basetheni esababiza sahlala phansi sababekela phansi i-vision bangayizwa kahle saze sathola mase kufanele sihlangane next ukuthi abayizwa noma bayamukeli ngoba abas-understand umhlangano o-following meeting ofanele sibe nayo akufikanga ngisho yedwa sase sivula-ke sifaka ama-post emgaqweni ukuthi ofuna ukucula okwazi ukucula wozani nama-auditions sayenza lapho saqala-ke iJoyous siyiphusha yonke le minyaka but along the way into enkulu esasifuna ukuyenza hayi ukuthi cule thina kwakuyi-platform esiyicreatele abantu abanetalent bangena abantwana we've been doing that all these years with the intention ukuthi siphume nathi siyeke lento but the biggest picture was to have iJoyous running in Cape Town, have Joyous running in Durban, Joburg sibe singekho thina yabo lento lo like a Lion King kind of situation ebakuwo wonke amazwe any product or any creation that will last longer when the creator is out of it. When you want to keep yourself in it, it will not grow longer because it sits on you. When you die, it dies. That is why abantu ababe nama-supermarket emalokishini nakuphi but mabefa zawo iy'tolo namabhusha kwawo because babekuthwele bona they did not work themselves out of the system. It's a spiritual principle, but it's also a natural principle. That is why nasemasontweni it's important uma uwumfundisi usebenzele ukuthi ungabi needed. Raise people that will rise and make you not needed. Yeah. Now, the problem here to ngiyibona ukuthi asicabangi succession asicabangi thina njengebefundisi. Ngoba mina nje in the next 5 years being stretched in the next 5 years I'm not supposed to be standing a pulpit ngilo ngishumayela. Sure. Fanele bese kurazwe abanye abazoshumayela. Sure. Because yenza ukuthi into uJesu kwafanele afe ukuthi sibe la sikhona. Ukuba uJesu sasekhona ivangeli ngabe lingafiki. That's why Bible lithi unless a seed dies. Ish. You understand? So besides dying, you can remove yourself. Your death becomes you removing from yourself. Ikhaya lakho li-useless. Yingakho nasemakhaya uma ubaba eshona izinto zibhekele obumamakazi ukuthi imoto ibhadalwaphi ugesi uyimalini abantwana imali yesikole bayithathaphi ngoba uthi hayi umnyeni wami my husband afe kubhede yonke into. Now umsebenzi wakho njengobaba ukufundisa izingane zakho nonkosikazi wakho ukuzimela bazi yonke into yalama systems ala ekhaya ukuthi mawuye nawungathwala umthwalo ungasakwazi nokwenza fanele ukwenze manje ngoba abazi lapha khona unkosikazi akwazi ngisho drive. It's true. Yabona hleze reliable. Umyeni wami uzongihambisa umyeni ashona umyeni wami imoto ikhona akwazi ukudrive uzefika abafana bagange ngemoto beloku bedrive bagange ngayo iziyonakala ngibuyele endaweni esiqale kuyo.
umsebenzi wethu ke just i-planning was that ukuthi sizophuma eminyakeni maybe 5 or 6 sinomthunzi ke saphuma Okay. enzela ukuthi izingane lezi zingene isicule ngoba ekuqaleni masiqala bekunzima umthunzi becula i-hour lakhe ngicula i-hour lami bese sifaka lezi izingane ke in between ijoya sibe 3 hours so sayenza masilokhu siyikhulisa our likamfundisi umthunzi la linciphe lami la linciphe khona la bese sicula khona one song kwaqathi ukuthi hayi ke sesi right manje le system isiyasebenza then we removed ourselves yabo lonto le so it's still running but we own it the three of us Oh, yes. so we don't have to be actually the systems are running to an extent ukuthi we don't need to be in the city where it's happening Oh, I know. ingathi yenzeka ijoya eDurban sibe sihlalele egoli emakhaya ngoba ama systems wabeka in place this principle is so important Sure. set up systems and let this thing I mean umnikazi webank awukazi umbone umnikazi weStandard Bank Very true. yabo lento leyo ngoba belungu baya understand leyo nto yonke into yabelungu baya understand ukuthi ukuset up ama systems uhambe and kwenza ukuthi uma ungasekho ama systems arane successfully uMcDonald's wonke ama brands asebenza kanjalo but manje problem yethu thina abantu abanyama sifuna ukuba khona ufuna ngibonakala ukuthi yami lento First yeah but noma sebefikile ngayiqala uyabona ngathi mangiqala no you don't need to be there ayikho into emnandi kubona nama restaurants awumazi mnikazi restaurant Yes, true. kwesinye isikhathi uthi noma uyamazi umefikile umtholehle lapha ekhoneni Exactly. positive Exactly. yabo lento Yeah. engafake uniform Yes. ordinary as possible but ama systems ayarana indlu emnyama ayikayibambi ke leyo nto siyakuthanda ukukhukhumala siyakuthanda ukubona siyakuthanda ukuthi kube kubonakala ukuthi yithi Uvele uthi yami lento. yabo lonto le yabona noma ufikile ku restaurant yakho ngibona mangivakashile endaweni ni right bafowethu ni right hayi siyabonga kakhulu kodwa uyizwe lokubingelela kufanele kucanga ukuthi yimi kahle kahle hayi ukuthi ngimanager yimi ngiphethe bese ethi umunye sibona lethani yabona lethani itiye lapho oletha wonta inkunzi malanga Siyayiveza. uyayiveza akulula into yethu thina abantu abamnyama ayikho negative but into engifuna uyigcizelele ukuthi work yourself out of the system then the system will last longer. So mfundisi ngokuqhubeka kwesikhathi ke sigcina ungabona ngasaculi kuphela. Yeah. uNkulunkulu sekuphathisa nomsebenzi wokuhola ibandla. Yeah. And iqale nini le? Isitori sami enye into enkulu eyangisiza eyokwazi ukufunda ukuba authentic. Umuntu wired in such a way ukuthi umuntu ufuna ukwenza into ayibone yenziwa. Ngoba akulula ukwenza into ongakazi uyibone yenziwa. Eish. So u end up wenza izinto ngoba uzibone ezenziwa uthi omunye kimi ngiya ku-answer yakho. Yes. Mfundisi inkonzo yakhe iqala ngobani mina siqala ngo1. Sunday siqeda ngabo3. Okay. Athi hawu athula bese ethi indaba ngiqala ngo1. Ngithi hawu eyona kanti iqala nini? Athi yena siqala ngo10. Ngithi ma indaba ngiqala ngo10. Yeah. Angakwazi ukungiphendula. Yabona ukuthi uqale ngo10 ngoba ubona kuqala ngo10. Yes. Yabona lo le? Yes. So most of the things in life don't feel like an achievement or an effective way of living because izinto eziningi sizenza ngoba sizibonile. Hairstyle onayo uyibonile ikunayo. Impahla oyiqokayo uyibonile ikunayo. Imoto ohamba ngayo sisiphila leyo mpilo. Akulula ukuba authentic ukuthi lo mcabango ucabangayo wakho na. Noma into izwe kwabanye. Get it. Into esiyisikhathi na into i-answer yami. Ngabizwa mina ngina 20 I think 25 or so. Umbizo uNkulunkulu ngiselection lesesikhawini angiyithandi lento ngoba ngibabonile abefundisi indlela abahlupheka ngayo. Ngibonile ukuthi kuba inceke kwakusinto emnandi. Ngayibalekela kodwa ubizo ke manje lumile. Ngaqala ama prayer. Okay.
ngathi bazalwane sothandaza ngo3 ntambama Sunday abafuna uthandaza nami asathandaza nje yakhula lento uyayibandla kwaze kwafika la abefundisi abathile endaweni bafika bezongihlasela ukuthi manje sengithatha abantu babo ngoba yayithi into kimi hambani einkonzweni zenu kodwa ngo3 sihlangane sizothandaza bagcina abazalwane bengasayi einkonzweni zabo balinda lo 3 balinda u3 bengixabanisa nabefundisi ngimncane njalo ngino 25 also bese ngicela ngithi mina bazalwane asivaleni lento ngoba manje isikhulile manje isifuna ivenue isikhulile ngathi mina kuNkulunkulu ngicela ukuyofunda ukuze ngiyenze kahle lento yakho ngabatshela bahambe babuyele emasontweni wabo onikele ngokuthi thatha hamba nakho buyeleni emasontweni ngihamba nga university ngafunda ngaregister biblical studies ngaregister ezinye izinto ke yes ngafunda ngaqeda mangiqeda ukufunda lento yomculo iyenzeka ke njalo ngapha ngasesayidini ngase ngiyamdoja uNkulunkulu ngathi kuye ngiyayicula nje igospel kusho ukuthi ngiyo lento ngibizele yona iyenzeka namavesi ngiyafaka iyo lento ngaphusha leyo nto leyo ngithi ngiyamdoja uNkulunkulu kwahamba yakhuphuka ke lento yomculo yaze yafika la sengiphila ngayo sengiyekela nokufundisa sengiphila nje ngomculo konke kuhamba kahle kodwa iproblem ithi awuyile lapho engikuthume khona awuyenzile lento engithi yenze ngithi ngiyaseva mina ngise Grace Bible Church ngiyaseva lapha enkonzweni athi uNkulunkulu angikubizelanga lokho lokho kwenzeka around 15 years ago kufike la ngelinye ilanga ngihlezi kune conference enkonzweni eGrace Bible Church kufika umunye umama ahlalela eduze kwami abesevula ivesi angisazi nokuthi lalithini abesethi uNkulunkulu ufuna uhambe asho lokho lo mama engingamazi engiqana ukumbona ngiphume lapho the following week bese ngithi ngidrive ngiye enkonzweni ngithi mina ngizohlangana nalo mama futhi ngivele ngidlule bese ngithi ubani wazi isonto la eMidrand or something bangilayele isonto lelithile mangifika kulelo sonto kukhona umprofeti ofikile waphesheya umfundisi wakulelo sonto avela athi ngiyakwazi mina kodwa angazi noma ushadile or wenze nje angazi lutho ngazi umculi nje into enjalo uthi uNkulunkulu akakubizela ngomculo ubizela uthi uphuma yeshumaya mhlolo wami ngoba ngimdojile lo yamama uNkulunkulu mangibuya lapho ke unkosikazi angibuza ukuthi ngibuya yaphi ngoba angifikanga enkonzweni bese ngiyamchazela mase ngithi uNkulunkulu isho ukuthi ngenzeni ngangizimisela ukushumayela ngisho emgaqweni noma informal sector whatever so ngahamba ke ngayofuna indawo yokwenza inkonzo uyangibuza uBishop ukuthi manje inkonzo esontweni babefuna ungipha i-responsibility spiritual ethize okay ngathi ngeke ngikwazi ukuthatha responsibility uNkulunkulu uthi angiphume la kuleli sonto ngaphuma ke sayoqala ukukhonza for the whole I think 6 months asikhuleka nje kule ndawo esasesitholile ithi ngisheshise le ndaba yale ndawo ukuthi sayithola kanjani ngisebenza eSandton office lami engangilivulile la kwaJoyous ngisebenza kulo full time liseSandton mawehla mfume office lami ekhaya uhamba ngoSandton Drive ungena kuWilliam Nicole so ngiyakhuleka ke soloku ngiphuma kule yankonzo eyangitshela indaba zami ngithi inkosi ngicela ungikhombise ke la kufanele ngiqale khona umsebenzi ukuze ngiwuqale ngizoqala ngisho ngathi phansi kwesihlahla ngoba manje yabona uNkulunkulu metha ngikubizela ngokucula kodwa ukucula kube kuhamba kahle kusho ukuthi angakuvala angifunda zakuvala ithi ngihambe ke masinyane so la erobotini ngiloko ngikhuleka uyabona ngaze ngafika la ngithi khona mangivuka ekseni ngidumisa imoto ukuthi ngicela ungitshele ukuthi ngithene left or right erobotini ungise la okufanele ngeze khona lento bese mangifika ku Sandton Drive and William Nicole ngiloko ngiyakhuleka I think kwakusuku lesi 4 or so bese kuba nento ethi kimi bheka ngasesandleni sokudla kodwa kube ngathi khona izandla ezingibambayo zijikisa ikhanda sure mangibheka ngapha kunezihlahla nje ezinde kubi nje isiganga kwenzeke lokho 2-3 days or so kulelanga lokugcina ngithi ake ngiye kuleza ihlahla mangifika kuleza ihlahla ngemuva kwezihlahla kunehholo
ngibuza umlungu yini le athi ihholo se-sports club. Okay. No, okay. Manje mangifuna uqala isonto ngingalisebenzisa leli holo. Athi ufuna uqala nini? Ngithi angazi. Athi angalisebenzisa ngathi yazi ngiyabuya ngihambe. Ngidlulisa 7 days. Bese ngithatha unkosikazi ngathi khona indawo engiye kuyo ngathola ihholo so. Uma ngabe li available manje leli holo sizoqala kulo. Ngibuye nonkosikazi ngelinye ilanga. Ebuye emsebenzini masifika angithethisa umlungu angithethisa uhambe la wafika wathi uzoqala ibandla la. Awusaqala ngebandla unyamalela ungishiyelanga nenamba yakho angibambe ngesandla ngifake e-office angisayinisa i-contract yokuthi mina ngizoqala inkonzo la. Hawu Esentini. Hayi ngisayine ke bese ethi ngithi mina malini athi usikhathi singakanani ngithi ma 2 hours or so athi 70 rand. Sikhonze lapha yana ngikhokha 70 rand after boma 2 years 3 years wathi aningakhokhi lutho Esentini. imadod. So sase siqala ukubeka imali ke yokwakha. Sithema siphuma khona angisakhumbula after boma 5 years or 6 years or so masiphuma khona saya kuyindawo edolobheni eGoli ngasemaboneni Okay. abamayimai. Okay. After that sakwazi ukuthenga le bhilidi esikuloke. Manje. Makuphela nje COVID sase sithenga le bhilidi ke leli esikulo imadod. ngo cash. Ha. Engeke ngikutshela ukuthi uphumephi. Manje uNkulunkulu uma uobeya lokho akushoyo uyakumangaza isikhathi esiningi. So ubizo ngalamukela kanjalo. Into enkulu ke ngalolu bizo ukuthi mina ngangingaziboni ngifitha Yeah. kulento yokufundisa. Yeah. Yabona lento leyo ngoba anginayo anginayo into yokufundisa. Yabona le. So manje mangizohlangana nabafundisi kufanele ngicabange ngoba abanye befundisi zomthole egqoke ngendlela ethile ekhuluma ngendlela ethile ehamba ngendlela ethile ne language and everything I don't fit into that. Mina I'm like nje imlo. Yabona le. Namanje angikhulumi isBhayibheli angikhulumi isifundisi. Mangihlangana nawe nginayo into yokufila ngathi uNkulunkulu ungidregile nje kulento. Just like umculo. Na umculo mina I don't fit kulento anginayo into yobuculo. Yabona into ukuba artist. Yeah. I can't work with that. Wes ukuthiwa kuno-celebrity yabona abantu bayascreama bafuna ukushuta nawe yonke lento. Leyo nto leyo kimi strange kakhulu. Ngiyayifunda ngendlela adjust yabona lento leyo but angiziboni lapho. Ila uNkulunkulu angifake khona ukuthi ngisebenze khona kodwa akumina wonke lo. Yeah. Yabona zonke ngi-enjoyela ukuba umntana kaNkulunkulu nje. Ngibe umzalwane nje ngibe nase emculweni lento yokuma stage abantu bascream I strange namanje. Mina ngithandela ukuba umuntu nje ngibe khona la. And ayihlangananga nokuthi omunye umuntu uthi omunye umuntu uyazi ngiyayithanda indlela othobe ngayo. Angithobanga njena. Understand? Like yabona manje uyibe kanjalo ngathi bekufanele ngabe ngilana so I'm making an effort ukuthi ngingabi lapho. This is naturally what I am. Okay, ngiyazi now we understand it. Yes. I'm a very shy person. I'm very introverted. Into engiyithandayo ukuhlala ngedwa, ngifunde something or ngilalele whatever. Music dragged me from that. Wangibeka in the public space. And ukuba introverted kuyinkinga ngoba abanye abantu babuye bayicabanga ukuthi uyazitshela. Or kanti umuntu othanda ukuba sekhosombeni la. Angihlala endlini angihlala ngisho kwami nje ayikho into engienjoy nje ukuhlala ekamereni. Ngihlalela ekamereni ngiyafunda, ngiyacabanga, ngiyabhala, ngiyaplana, ngenza yonke into. But ngiunderstand ukuthi mangeke ngaphuma endlini angiseyena owami. Iyo lenza ukuthi uma umuntu efuna ukukhuluma something or efuna ukushootha or efuna ukwenzani ngizomupha leso sikhathi. Yabona umunye ukacela ukuthi ucela inamba yami ngithi okay asenze kanje uzoyenzani inamba yami ufuna ukwenzani ngenamba yami ngifuna ukukufonela ngikhulume ngendaba yomculo asikhulume manje yabona njengamanje ngizoma ngik-attend fully into ofuna ukuyazi
noma yini ofuna ukuyenza ngimnike khona bengivimbezele lapha emncwabeni ukuthi manje ufuna ukurekhoda ngithi yabona yazihamba kanjani lento ukurekhoda kuba nebudget kuba ne-record label kuba no-producer kuba nama-singers kuba ne-band kuba ne-music director bonke labo bayakhokhelwa manje uma ufuna ukurekhoda ufuna siqale emalini ukuthi nayo imali noma khona umuntu ongakufanda bese ngimtshela ngahle kube emalini ngithi mangabe ungenayo imali kuye kube ngcono uma une-talent eligqamile elingenza ukuthi i-record company ifuna uku-investa kuwe njengoba ngiqala ukubona empilweni yami angakaze ngikuze nami ucula akho record company ekwazi eyakuza ucula kunzima ukuthi khona umuntu onga-investa kuwe ngoba awaziwe yenze njenake yabo nje kushoniwe la emncwabeni bekufanele ngabe ucela ithuba ucule makunomshado cula ukhona ozokuzwa ngelilanga atshele omunye kuze kube khona omunye othazini kunetalent engifuna ukufaka imali ukuthi likhuphuke mina that's how I was discovered mina I never wanted to record angafunanga nje ukurecord khona umuntu owangizwa ngicula ndawo thile yes wabona ngiyayifuna le yansizwa wafaka imali ngarecord ngiyayibatshela kanjani abantu abasha lokho othi wena uyikho iba yikho everywhere fanele mangabe ngakini nje kwazi ukuthi uDumisani loculayo waziwe ngayo into lokho kwenza ukuthi kube lula ukuthi uNkulunkulu abantu ababekile endleleni yakho bakuxoshe kalula ngoba you have positioned yourself kunokuthi uthi hayi mina ngifuna ucula mangabe umculi uyacula that's what you do anywhere and everywhere baze bakwazi abantu ukuthi uyile nhlobo ozokuxosha ngendlela nokusupport abazokusupport ngoba you have positioned yourself like that. Wow, bafowethu ne hleli nayo baba ufundisi uJabu Hlongwane sinayela namhlanje kuphuqa isikhathi ke masuke silapha kulezi indawo ezikanje but ke uNkulunkulu siyambonga kakhulu mfundisi sifike ngasekugcineni session yethu namhlanje maybe your last words and mhlawumbe ngazi abantu babhukhela ucula kuphela noma sebabhukhela nanokushumayela. Ngiyashumayela ngiyacula ngiyatrainer I'm a professional coach ngikwenza konke because uNkulunkulu akasiphanga into eyodwa ikhona le one yes but khona eziningi asiphezona kodwa khona le A1 now into engayisho manje amazwi amogcina thola leyo nto yakhe eyi1 uNkulunkulu akubizele yona umese ubizela ukusika umese ungadla ngawo correct umese ungagwaza ngawo abantu kodwa ubizelwa ngalezo zinto ubizela ukusika ubizelweni wena iyodwa into uNkulunkulu akubizela yona uJesu wabizela isiphambano ukuze afele izono zethu but uJesu uhamba phezu kwamanzi vusa abafileyo kodwa into main thing yakhe isiphambano esakuthenga impilo zethu umuntu wonke odaliwe emhlabeni uNkulunkulu umbizele into eyodwa iyini leyo nto yakho eyodwa abaningi babhajwe kwezinye abangakwazi ukuzenza. Imagine uJesu ukuthi wabhajwa ngokuthi yena uhamba phezu kwamanzi ngabe sevula ibhizinisi lamanzi uJesu laphayana uyispecialist yena uvusa abafileyo yena akasababheki nje makunesidumbu gijima khona bavusevusa ibhizinisi lapha no kodwa wa understand ukuthi lezo zinto ngingazenza kodwa ikhona into engibizelwe yona okungafanelanga ngiyigeje yini ibizelwe okungafanelanga uyigeje ngoba impilo yakho i-useless moma phambi kaNkulunkulu ngoba you'll give a report about what you were born for. Malithi iBhayibheli I'm fearfully and wonderfully made. uNkulunkulu khanda aqondanise nalento akubizele yona. uNkulunkulu wenze uhamba yofuna into ekufanele mayenziwe afuna yenziwe bese hamba yokhanda umuntu according to that. Owethu umsebenzi ukuthi singalose contact between thina nalento esibizelwe ilento sokuyibizelwe uma umuntu ungafuni ukuphila nje and exist ifune lento okuyinto oyidalelwe kuzokwenza ukuthi impilo yakho ibe fruitful and effective. Wow, mhlawumbe nabathanda ukuxhumana nomfundisi ama socials akho vele Jabu Hlongwane yes ku Instagram is @ujabu. Kodwa ingane zami ezilisha lezo zinto mina anginazi isikhathi. Mfundisi siyabonga kakhulu. Thank you so much baba. Thank you so much. Bafowethu siyabonga kakhulu lapha emakhaya. Thank you so much. uNkulunkulu makanigcine ke lapha emakhaya. Nikhumbule ukuthi siyahlangana lapha eThekwini ngomhla ka2 May sibe silapha eMkhumbane. Ningakhohlwa bafowethu siyaqala ngo9 ekseni and then siyahlangana nangomhla ka31 October ngiqala manje 31 October sibe silapha eSoweto eDlamini Multipurpose Hall. 31 October we are starting from 9 ekseni
ngiyacela ukuthi unwadirect lama-date egameni likajesu. For today-ke sibambela sibonane kwi-episode yethu elandelayo. God bless you.